Yey! Amathambo wakho umfana wami ayabheda la. Manje wena ubabulelelani labantu? Maye labantu wabona ukuthi sebabuya kuwe. Uze waboshwa lo mfana. Lo mfana lona uyavuka ebusuku. Uyangizwa mfana wami. Uyavuka ebusuku agijime, akhumula impahla. So ubhuti wami uyahlupheka engqondweni akasekho right. Bengizwe izitori zokuthi wabulala abantu. Bekaphila impilo yobunkabi kahle. Molweni mandisibulisela lapho kuni nonke emakhaya lami igama LAVAWS pronounce love sinkumkane abandaziyo banibiza ngo Mr Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje sibhalele my brother lana uthi unenkinga, umfowabo unenkinga nje ufuna iJozi Bioscope imncede ngayo. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila njani bhuti wami? Niyaphila nami bhuti wami. Bengisacela usixolele ukuthi igama lakho ngibani kwaye waye usibhalele namhlanje la kuJozi Bioscope. Alright, igama lami ngumlungisi kwakamthimkhulu. Ngibhalele la kuJozi Bioscope ngoba nginenkinga eGrootman lami ubhuti omdala ongilamayo. So ubhuti wami uyahlupheka engqondweni akasekho right. Isibangelo salokho ukuthi wakhula mangisakhula mina bengizwe izitori zokuthi wabulala abantu. Bekaphila impilo yobunkabi kahle. Beka inkabi. Beka inkabi ithi ngibeke kanje kanjalo. So okwamanje nje akekho mnandi engqondweni, akekho right. Sanokukhuluma izinto ezingacacanga, sanokuthi masihleli kumnandi nanga umuntu nje uyamemeza esithubeni, so akusekho mnandi nalapha ekhaya. Ngubani igama lakhe? Usipho igama lakhe bhuti wami. Sure, Sipho ku Grand. Right but. All right. Yeah, right but. Ufila kanjani bhuti? Hayi ya khona into engazenza is wrong yabo. Manje nje ubhuti ngisho ukuthi uyangisama ngithi. Right but. Okay, right. Uthina xesha ngani? Unabo ma 6 years ayenza kanje and into ebhlungu ukuthi unabantwana abancane abawu2 so noma banokubona ithama labo lenza kanje nami ngiyahishazeka ngibe grand enhlizweni. No ebhlungu wena mfowethu ma uthini ixesha lingasenizamile mhlawumbe ukuthi nimthathe nimse ebantwini abaprofetayo omhlambe ezinyangeni into efana nale. Mina engibazamile bhuti wami mina bangidlele nje imali ekugcineni usala abe kanje or abe right la ngelodwa and then iphinde ibuye nje iqale futhi phansi. Mr Jones, let him not take off his clothes. Ungakhumuli wesipho bhuti. No mfowethu ngoba uthe usibhalela wathi ucela nje sikuncede nathi kunomuntu wethu ugogo Mahlasela sesithe samthinta sichecka nje enyangeni zethu eza-available ezingakwazi ukuthi zikuncede without ukuthi zikurobhe uyabo abantu abasebenza ngazo lezi zinto abane certificate uyangithola. So uthe ugogo ukhona, that's why siyehlelelana manje ukuthi singene siyombona ugogo uyayibo. But as long as angithi nibatshelile abantu abadala before nisibhalele ubatshelile especially wena. Ngiyalunywa. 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 Ngifaka. Ango right but ngiyalunywa. Yeah, nabo ngayikhumula futhi mayingabe ulunywa yiyo andazi mina. Umzimba wonke. Ningavumela uzogcina akhumula yonke into nje ayigcokile maka. Zonke impahla uyazikhumula nje. Ungakhumuli. Kadi Mr Jones. Yimasekhaya kumele siphile sikhiye igate asikwazi ukuthi masihleli nje igate libe livulekile esithubeni uzophuma ngaphandle uzomthola ngcono yonke lenyakanyaka. No, ushuthi kunomuntu owamsebenza wena mfowethu. Hayi ithi singamoshi ixesha wena mfowethu. Mr Jones, please hold him. Let's go inside and see Gogo there. So mfowethu ngoba bengishilo Mr Blackson, we can go. Ngoba bengishilo ukuthi siyesa safunisa la ezinyangeni zethu available ukuthi ubani ongasinceda njengamanje yabo. Sathola ugogo Mahlasela wathi hayi akana nkinga yokuthi engamnceda. Ngiyabuya bafu. Uya Blackson, please help Mr Jones la umncede. Ngingabaleka lo muntu. Because yazi lezi zinto ngathi ziyeva mayingabe sokumele umuntu eyoncedakala sivele lemimoya ivele ifuna ukudonsela emuva kakhulu. No mfethu sokwenza konke okusemandleni wena mfethu ukuthi manje umfazi usakhona or umfazi usakhona? Umfazi wahamba kudala bhuti wami. Wamshiya. Ya kukhona wena mfethu kuyenzeka khona abanye abafazi lapha emakhaya ngisho ukuthi ngiyabajaja kodwa angifili kuyinto eright. Ngiyabuya. Ngiyabuya manje. Asamba. Mr Jones, please hold that guy.
kuyenzeka ukuthi abantu besifazane nomfethu bevele beshiye umuntu mase bembone senkingeni yabo. Angisho ukuthi right because naye ubhuti ngathi bekayenza izinto ezimbi. Kanti umfazi wakhe anyenge ngiyomblame ngoba umfazi wakho wabekezela 2 years yonke aphila naye lokwenza kanje. La kunabantu abaqashile la kwagogo. Manje angazi asiyeni vele siye la endombeni yakho gogo wanti. Oh. Sanibona. Ukhona ugogo? Ukhona. Oh ngiyabonga mntu omdala. Hey ngihlaliseni la ngaphansi qale sicele sibuze ukuthi gogo engabe khona. Gogo. Yebo. Hey bese sifikile man yazi keni singangena. Ngenani. Oh hey Mr Jones please bring hey nangu akafuni ubuye. Mziseni la. Mziseni la lo mchitha. Hey. Eish. Afethu uzomela sikhubihla ngempela. Awukhumula uyikhathula lana ngena noma ngingakhumulanga ikhathula. Oh singangena ma. Siyangena. Hey gogo angicela nimzise. Animhlalise. Oh umbole awubole kugogo lapho. Mr Jones are you coming inside? Cela umhlalise phansi la my brother. Hlalise phansi la. La phezulu kwento. Nawe mfowethu nihlale nonke lapho ngaphansi. Phansi. Yebo. Gogo. Yebo. Bese sifikile ke gogo ngoba bengishilo ukuthi ngizoza nobhuti lana lo nenkingi. Yeah so angazi gogo mani kuyaphuthuma bathi bafuna uncedo labantu lo muntu akekho right gogo. Okay. Yeah. Hayi asiyazi sizobona khona mfana wami. Okay. Ungasitshelela imoya lana baba. Okay. Tshela. Nawe umfana. Wena umlethile uzokhona ukumamela ukuthi uthini lo muntu. Ngizokhona mama. Okay. Awungitshele mfana wami ngicela igama lakho nesibongo. Ubani igama lakho? Usifiso. Usipho igama lakho. Uselinye lesibili usifiso. Asebenzise wena mphendulele ngoba uyabo lo muntu uzophendula into ezingekho. Ngizomphendulela bathi. Yo, amathambo wakho mfana wami ayabheda la. Sifuna ukubona ukuthi ngempela into le basitshela kuyona abantu abadala yiyona mfana na. Asambe namathambo wami mfana wami vumani. Amathambo athi sikhona mfana vumani. Mara mina ngibona umnyama lobu unabo. Unemnyama kakhulu mfana wami vumani. Kanti kana uzowabulala abantu namfanana vumani. Phakathi kwamathambo mfana wami vumani. Lo mfana lona uyavuka ebusuku. Uyangizwa mfana wami. Uyavuka ebusuku agijime, akhumula impahla. Uyangizwa nababana vumani. Phakathi kwamathambo mfana wami vumani. Uze waboshwa lo mfana. Iqiniso lapha. Ngicela ukuthi yena ngiphendule uzophendula. Yayiqiniso. Manje wena ubabulelelani labantu? Maye labantu wabona ukuthi sebabuya kuwe. Uyangizwa nababana vumani. Phakathi kwamathambo mfana wami vumani. Mugezeni lo mfana lona unemnyama. Uyangizwa nababana vumani. Phakathi kwamathambo mfana wami vumani. Angayobulala nabantu endlini. Angathathi mesa ababulale endlini. Wabona ukuthi uthatha ukudla lokho umasi into yakhe mayivukile. Uthatha ukudla lokho uyakumikisa. Ngeke umikisa impuphu neshukele. Uyakwenza iqiniso. Uyakwenza. Ungeke uthatha impuphu neshukele ukumikise. Uyangizwa nababana vumani. Phakathi kwamathamba abawami vumani. Manje siyokhuluma ngogogo la kuphuma khona uma wakho. Gogo wakho akesekho emhlabeni washona. Uyangizwa nababana vumani. Phakathi kwamathambo mfana wami vumani. Lo mfana lona uyazi maphuzile. Awukhuluma liwana akakhulumi nemuntu ukhuluma yedwa. Uyangizwa uyangizwa nababana vumani. Phakathi kwamathambo mntwana vumani. Nanoma abazali bangakhuluma naye uyabavukela uvuka amandla. Ngathi silwana. Isilwana ngempela siyavuka. Uyangizwa mfana wami vumani. Hayi phikiza sizwe baba. Ukhuluma iqiniso akameyisanga nje neyodwa nje konke lokho akubalile nje iqiniso. Khona imibuzo meponayo mfethu. Benginkabi kodwa ngithabi. Hayi ngisakutshela waye ungibuza. Asambe namathambo mfana wami vumani. Ube ufuna imali kakhulu mfana wami vumani. That's why namhlanje bakuthengile kuthi ube nkabi. Ngenda ukuthi uthanda imali yakhona ube ungayisebenzisi lutho. Uyangizwa mfana wami vumani. Phakathi kwamathambo mfana wami vumani. That's why namhlanje ufuna ukuvukela amandla abazali phakathi kwekhaya. Uyangizwa nababana vumani. Phakathi kwamathambo mntwana vumani. Unegazi lemnyama. Uyangizwa nababana vumani. Phakathi kwamathambo mfana wami vumani. Siyavuma Khosi. Umbuzo enginawo ukuthi singawazi ukuthi sisizakale kule nkinga yakhe na. Angasizakala.
mara kusizekala kwakhe yilokho manje manga angageziwa lo mfana lona ene ngeke nihambe naye ngenda ukuthi into lena mani ngihamba naye inkulu kakhulu lo mfana lona angayobulala abazali bakhe ekhaya bazukulu ekhaya lo baba lo mushiyeni khona la nimushiye 4 days nizoza nizomthatha 4 days after 4 days after 4 days uzoba se right ningamshiya 4 days nizomlanda. Alright gogo. So bese ngisho gogo manje singaza nani yini efunekayo for yena ukuze mina ngizifunele inkukhu ze2 nemali lelingana ku 500 ngizomphilisa. Uzomenze be. Yeah ngizomenza abe right. Okay. Alright. So mase sibuya sizomlanda uzobe seka right. Yeah uzoba se right. Uzoba right ngempela. Okay, siyabonga. Thokozani. Okay, awugogo mangabe khona into osafuna ukuzenza kuyo my brother ngicela ukuthi ngikushiye naye mina ngiyovala isho ngaphandle. Ngizomshiya nami khona la. Okay. Alright gogo. Ngisakhuluma nalabantu ungasala wena. Mfowethu, bengifuna ukuthi ngizwe la kuwena mfowethu ne. Khona umuntu omdala khona emakhaya osaphila njengamanje. Yeah, kusele nje olady. Uyakhumula? Muthatheni muyise ngalezi le ngale. Muthatheni muyise ngalezi le. Muthatheni ngalezi. Mr. Jones, please take this guy. They must say next door ne. Muyise ngale next door. Plexina, please take this guy, Jones. Ngicela nimthathe. Abakuthathe uhamba unami. Ngeke bakuthathe wena. Nanku angithi unebhuti wakho. Bangithathe. Unami. Hamba nimuthatheni. Mr. Jones, please take him. Relax. Hamba naye. Unami. Hamba naye ibhuti wakhe. Uzolunga mfana wami. Uzolunga neko. Uzolunga. Hamba naye next door. Mfakeni next door. Hamba naye next door. Guys, niyabona ke mfowethu ngicela uze ngapha wemfo. Mr. Jones. Ngicela uze ngisafuna ukukhuluma naye kancane. Umzuzu wodwa nje ngiyaze. Yes. Singinikezele lo. Okay, it's fine. No, bafethu niyabona ke sesifikile la ekhaya sa-checker. Mfowethu bengisava la kuwena man. Uthe khona umuntu omdala. Yeah, kusele nje uma olady lapha ekhaya lapha. Khona uma olady. Yeah. No, bengicela ukuthi is it possible simlande size naye la. Just bezokwazi ukuthi sesimshiye kuphi ngoba ugogo yabothi ucela 4 days just ukuthi bekwazi ukuthi ukhona and sifikile siJozi Bicycle sathi kumnceda kanje uyabo ukuthi uyancediwa la khona nje uma olady yena bese kacava ukuthi usimletha ngapha ngoba naye akusomuntu ophile kahle mara efone besingamthola nasefone wena ungayihenglisha yonke le process uzofika ubaxelele endlini ngithi ukhulume naye nje okugcina na khuluma naye mfowethu mina nami ngibe ngivala ishola. Okay guys ke niyabona sifikile lana ugogo Mahlasela uyasho ukuthi uzosincedela ubhuti ngakho konke okusemandleni. Niyabona isituation yakho ubhuti ngathi nje ayikho right. Kodwa ngijabulela nje ukuthi ugogo Mahlasela uyasho ukuthi uzosinceda ngoba siyamthemba usesincedela abantu abaninzi kakhulu ngokusebenzisana naye. Mangabe nawo nenkinga lapha emakhaya cela usimelele lapho jozibicycle.co.za or follow isho on our social media sikhona siJozi Bicycle everywhere. Ningalibali ke ukushare ama videos wethu ni comment nixelela abanye abangazi ngeJozi Bicycle besazi ukuthi mangabe nabo bayafisa ukwenza into ezibhedayo asisho ukuthi masinceda abantu asebegula kanje ngoba bebenza izinto ezibhedayo before sisho ukuthi siyayipromote lento sithi yenzani ukungeva so that iJozi Bicycle izoninceda. No, sikunceda ngoba siyabona ukuthi wonke umuntu uyayideserve second chance in life. So nayo my brother uyayideserve second chance. So ugogo Mahlasela ke ushilo ukuthi sibuye after few days. So into esoyenza siJozi Bicycle somshiya ke my brother si respect a decision kagogo after few days as day goes by sizoloke thina simane sibuya sizomchecka but after 4 days I think ngizoza ke ne follow up ka my brother mangabe uyalulama ngize naye nizobona nani ukuthi kuye kwenzakalani ngayo my brother. Gogo siyabonga kakhulu ne. Ngiyabonga nakhona isono baba mina. Siyabonga gogo. Uzoba right ne. Tahola. Okay. Tahola impela. Okay gogo. Sharp. So I'll see you on the next episode ke guys ngoba niyabona ugogo uthi uyasivumela sobuya simcheka umfethu sobuyile. Okay, asam Plexina sambeni gents sambeni.
Singahamba manje siye kwakhe kini endlini ne. Yeah, So update ugogo ngayo yonke le situation eyenzakalayo njengamanje. Okwamanje ningihamba nibeke mina Uzo. Okay, sizobe simane siloke sikulanda ke njalo kanjalo. Ithi siyokubeka siyokudropa lapho endlini ube right wena my brother uyangithola.